Maliswa Mkhize waziwa ngokuthi uMcix u7 ubancane wazalwa ngomhla ka2 uFebruary 1962 endaweni yaseWillow ezalwa ngokwazi kwakhe mfanyana Taibos Mkhize kanye noThokozile Lusha uma kweyama Mkhize abangasekho. Wafunda eWillow Primary School amabanga phansi kwaze kwaba ka standard 6. Wadlula wayofunda amabanga phezulu eMakholo High School. Waqeda umatric ngo1985. Waqhubeka waqeqeshela ukuba ujele eZonderwater ePretoria ngonyaka ka1986. Wasebenza engu-officer, wakhuphuka waba usergeant, wagcina esengu-captain okuthiwa ngu-senior correctional officer SCO. Wasebenza kuma-sections amaningi okubalwa maximum security section, kwabagwetshwe intambo nodilika jele, nakwa-supply chain and logistics kanye naka-recreation. Udlule emhlabeni esengu-retired senior correctional officer ngenxa yothando lwezolimo nemfuyo. Wabuye wafunda wagogoda i-diploma in agriculture ngonyaka ka1999. Ubekwinhlanganiso yabafuyi namadiphu endaweni kanye nabazingeli amaphisi lapho bechitha khona isikhathi uma eziphumuza emsebenzini wasejele. Ubekhonze kakhulu ukuhambela amacece, imidlalo yengoma nezinsizwa. Ubenekhono lokudala ukuthula nokuhlalisana kahle nabantu, esebenzisa ukuzijabulisa ngomculo. Ubenothando lokwakha emphakathini, enezinhlelo zokufundisa abantu abasha izifundiso zobuntu. Ubekhuthazela ukuziphatha kwabantu abasha ngobuqotho, ikakhulu izintombi nezinsizwa. Ubenekhono lokufundisa amahubo, izingoma, indlamu, ekhonze kakhulu ukukhuthaza imvunulo yesintu kubantu abasha emphakathini. Even ekhaya wafundisa, waqamba iqembu ekuthiwa isiBang Bang. Waqala phansi ingoma emphakathini eWillow, wavuselela ukwenza kwesintu nokuzigqaja ngamasiko. Wabamba iqhaza ekusunguleni ingoma yephasika, wavuselela ihlahla laKhisimusi ekhuthaza ukuhlanganisa abantu endaweni bazithokozise ngamaholidi kungalinyazwana. Ubengomunye wabasunguli bombimbi lwamabutho eMgungundlovu, amabutho amhlaba uhlangene, okwalekelela kakhulu ukunciphisa udlame nokukhuthaza ukubekezelelana. Kwancipha ukulwa ngenxa yobuqembu. Kwaqedwa izindawo ezingo-alubhadwa. Kulo mkhankaso bebambisene nensizwa namagoso engoma ngaphezulu kwavula indlela nasemkhambathini nasembumbulu nakwisifundazwe ngokubanzi. Lokhu kuhlanganisa kwabantu wakwenza nangaphakathi emsebenzini. Waqala iqembu lengoma nelesicathamiya ngaphakathi ejele, okwasiza kakhulu ngenhlelo yeziboshwa bechitha isikhathi sabo ngengoma nangesicathamiya. Lapho kwanciphisa nomsindo nokulwa nokugwazana kwezibosha ejele. Ubenekhono nesibindi sokulamula nokuvimba ukulwa nokubulalana kwezibosha. Baze bamqamba igama lokuthi uBheshu ngoba into yobunsizwa ubeyiqhakambisa kakhulu, wayibeka ebalazweni. Ubeyisilomo esikhonzwe kakhulu emndenini nangaphandle ngamancoko akhe
kwabadala nabancane. Ushiye umkakhe umama uNeli Mathabethe Mkhize ashada naye ngonyaka ka1990. Babusiswa ngabantwana abane nomakoti ababili nabazukulu ababili. Washiya umfowabo oyedwa nodadewabo abathathu. Lala ngokuthula Khabazela, hamba kahle Khize. Amen.